then bese ngiwenzile umuthi ngambiza ngamagama akhe nami ngafaka igama lami ukuze usebenzele mina ungasebenzeli ingane yakhe. So manje umamezala wami usenza kakhulu izinto wangisebenzela umuthi wami. Yeah. Yes, manje yiyo into engenza ukuthi ngibhalele kulohlelo lenkinga zabantu ukuthi ngicela ningisize. Because lento eyenzakalayo lapha emzini wami ayi nami angisayithandi because nobaba lo useyasola ukuthi kunento ekhona kuma wakhe. Manje angeke ngikwazi ukuvuma mina, ngiyasaba. Into engihluphayo ukuthi umamezala wami useyangiwashela. Yeah. Ngoba besingazwani eqaleni. Okay. So manje ubaba lo engihlekisana naye ingane yakhe uyangibuza umama mqeni ukukwashela. Okay. Ama-paint usethatha washing ama-paint ama-trunk wakhe uyawasha amathawula senze uyawasha. So naye ubhuti usiyabona ukuthi kukhona into yenziwe uNtokozo la. Because ngangazama ukuthi ngiphindele back kumama ngimtshela ukuthi ayima le nto owunginike yona ayenzanga the way wena utheze kwenza ngakhona isenze ngenye indlela ngale ndlela obungayifuni. Bengingathandi mina umamezala wami ukuthi angiwashele abo enze zonke lezi zinto siyazenza. Yes, yeah. Bengifuna ukuthi sizwane ukuhlale kahle ekhaya kumnandi kube ngathi umama nendodakazi njengaye nendodana yakhe. So manje uma ngoba esenza kanje nami sengishona amahloni ukuthi kanjani omakhelwane bayabuka phela la ukuthi shuthi khona into yenziwe umakoti lapha akwazi because ubesitshela ngalento manje ukuthi akayithandi uqayinini ukuyithanda. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguThobekile wakamdlalose oqhamuka phansi kohlelo leMadlela Media kwinkinga zomhlaba. Babukele sesiphinde sabuya sisendaweni yakaFelekisi sibhalelwe uNtokozo uthe kunodaba afuna ukuthi sizomxazulela nababukeli. Ngabe ngiyanixoxela manje angikwazi ukunixoxela udaba lakhe ngizocela nihlala nathi babukeli sihambe siye kuyena sifike simuze ukuthi uthini uthi unenkinga inkinga yakhe inkulu udinga thina ukuthi simxazululele. Babukeli bami bahle ngicela ningakhohlwa ukuthi maningene ku YouTube ni subscribe ukuze nizokwazi ukuthi njalo mangabe sipostile nikwazi ukuthi nithole izindaba zethu.